Ngiphuma khula kancane ngingele buhleni bamalaza awuzwe khalakatha. Hey bafowethu, wemagaye kuqopheka umlando. Ngiyanibingelela bafowethu nonke lalela Izwi Lomzansi. Usaliwe umfana wasempangeni edondotha kwesamthethwa. Umfana nje odume ngokuthi igoso, bathi abantu mangconywa ngiqashwa lapha zinsizwe eneqiniso ge umfo waNgcobo, kuthiwa usaliwa uqasha uqashwana ngoba igoso leli. Ngase ngithi kule album le ake ngikhombise ukuthi ngale kobugoso ngiyacula. Magaye, ayizwa le ngoma edlala la? Angiyizwela mfowethu. Bathi faka uotsho, kodwa yimina lonothi zinjile zenyokeni izinto. Hey. Right, siyayibamba, siyayihlanganisa, siyayididiyela. Umuzwa la eSha live, bese sithi nasu kancane. Saliwa, tshela izwe lonke mfowethu, yonke into eyikhiphayo ihlezi hit. Singakayi lapho kodwa bingelelani nani bafowethu. Nganishiyi ngaphandle. Oh, sibingelele yonke. Bingelela mfowethu, bezwe nje ukuthi ubani obingelelayo. Oh, lo bingelelayo Home Affairs, imfana phansi le enkandla. Ngiyabingelela kuyo yonke indawo la kufinyelela khona umsakazo. Umfowabo kabani? Batshela. Umfowabo kaMalahle. Umfana kaMalahle. Kulamezwa abantu Home Affairs, yes. Umfana kaMalahle. Cha, angiyena umfana kaMalahle mina, ngumfo kaqhude mayigos, qhude lapha la gosela mina baba wamonza la. Awu, suka, Zalwa madoda. naye kuMalahle. Umalahle wasendlini. Yebo, Ah, wasendlini. kulungile. Yes, bingelela nawe Jabu. Yebo, sanibona bafethu. Lobuyilelayo igcama lokugcina nci umfana wamangoma lehlala qosi kwamnyamanzi. Kwamunye amazwi utheni, ubani igama mfowethu? Igcama lokugcina. Gcwama lokugcina ngci ngci khona ungci. Sefika wonke amagama khona, ngisho inkosi yawo manje lokugcina ke. Fakwe nongci ekugcineni. Lokugcina ngci. Full stop. Lokugcina nje nci alisekho. Ah, siyabonga Gcokama. Right, insizwa mfowethu, bingelela nawe. Ngiyabingelela kakhulu kubalaleli bezwi lomzansi. Cha bafethu, ngithe ngiphelezele insizwa, ngisebenza nakhulu, angizukuyichaza mina. Yes, why not? Ngize ngosaliwa, hayi ngami. Oh yeah. Le nsizwa ngisebenze nayo ke, noma sisuka nasemakhaya, ngisebenze nayo kakhulu bafowethu. Kuningi engayitshela khona isa rehearse. Nokuhlala nayo ibhava, yenza konke, insizwa yasemakhaya impela. Ah, madoda. Umsebenzi wami muhle kakhulu, futhi ngayitshela ngathi uzohamba namanje ngisasho. Ukuba iqiniso likhona emculweni, lensizwa ibizoyishaya i-gold disc kuze kweqele nangaphezulu. Ngiyabonga. Umpitoli ke lo, umfana kaDumane. Umpitoli. Umpitoli, umfana kaDumane. Amafoni, Ngiphethe amaciko, ngiphethe amaciko. Balana amafoni, wathini ulagcabha, athi fuhlana amafoni. Asefikile abafana.